Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lubane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Kubonakele ukuthi umfowethu wakuphosa kenyathu umthandeni umfowethu kaManqele laphana. Uye wagadla laphana ku-Ali Mgube kanye noNgiga laphana umfowethu kaMakhalibhothi. Lokhu kulandela ngenkathi kade efaka isithombe laphana umthandeni enkundleni yakhe yokuxhumana. Wayesebhala kwi-caption ukuthi kulesithombe lesi la khona wayelandela khona amakhamera amakhulu khona ngonyaka odlule. Kodwa u-Ali Mgube benoNgiga umfowethu kaMahlalela laphana bona baze baya koMzansi Magic ngoba nakho befuna ukushuthwa laphana. U-Ali Mgube ke yena kodwa ke uvele waposta laphana indaba ezinhle ekhombisa ukuthuthuka kukaMaskandi laphana ekhombisa ngempela ukuya phambili kukaMaskandi njengoba ingoma yakhe u-Ali Mgube ibidlalwa abomdabu njengoba sazi ukuthi ke lo mculo kaMaskandi umculo oculwa ngolimi lesintu, umculo oculwa ngolimi lesizulu. Abomdabu isikakhulukazi abajwayele ukudlala ingoma zikaMaskandi kodwa ke eka-Ali Mgube iyadlalwa laphana idlalwa umlungu laphana njengoba ubona laphana ngikufakelile. Mawukuthi awuzuyibona le video nansi awuyibambe manje kuba siqhubeke. Ngathi funa uba mnandi nje le ngoma le. U-Ali kanti ke akwaziwa mbukelo othandekayo ukuthi ke ngabe lezi insizwa ziyakhompitha noma kwenzakalani ngoba ke nomthandeni uye waphindela laphana inkundla zakhe zokuxhumana wayofaka ivideo la naye ingoma yakhe laphana esihloko sayo Amageja idlalwa abomdabu idlalwa eIndia laphana. India lisholo lona ukuthi ke ayiyayithanda kakhulu ingoma zikaMthandeni. Inkinga nje liye lingamuzwa uma esecula ukuthi usuke ethini kodwa ke insimbi nje nebeat iyayithande kakhulu. Awuzwe India lisholo lona. Kanti ke noCebuzile mbukelo othandekayo eyakhe ingoma laphana ethi ngizobaxolela idlalwa abomdabu neyakhe ngoba ke uye wafaka naye laphana enkundleni zakhe zokuxhumana washo ukuthi ke ingoma yakhe impela idlalwa abomdabu. Awuyizwe nekaCebuzile laphana idlalwa abomdabu laphana bukhoma. Kanti sesiguqiza indaba zanamhlanje mbukelo othandekayo sivala ngezokuthi uSigwebo Sentambo laphana kade belaphana kwelasenkandla kwaZuma laphana beyobona umsholozi ngemva kokuthi ke uSigwebo Sentambo kuyaziwa ukuthi ukhiphe ingoma laphana ethi izwe alibuyele kuZuma akukho okwehlula insizwa. uSigwebo Sentambo kufike wenza ezibukayo laphana njengoba ngikuphathele ivideo yakhe lapha khona egida khona uSigwebo Sentambo eshaya ingoma enenkosi phakathi. Awuyibuke le video lena mbukelo othandekayo bese uyoshiya uvo lwakho laphana e-comment section bese uyayilike ivideo uma ngabe uyithandile bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Hallelujah.